usibizela kule nhlangano, usinikeze ithuba lokuba sinike ithuba ukuze uNkulunkulu kithi indlela ufuna ngayo. It is my desire for you to be called to me. Here we are, oh God. Here we are, Father. Let your heart desire be fulfilled. We surrender our own. Give ourselves unto you. It's going to be you that shall be God to us. Wena wena sibikilele negunya lokuba uNkulunkulu kithi. Nathi siyasarenda kuwe ukuba sibe ngabantwana bakho. Siyakuvuma thatha indawo yakho kithi. Nkulunkulu wethakade, Nkulunkulu wethakade, Nkulunkulu wethakade. Woza ngobuphakade bakho, hlale phakathi kwethu. Kuningi besike sakucela ngaphambili kuwe ukuba usenzele kona. You have been faithful enough to do it all, oh God. Kodwa besingazi ukuthi khona okushodayo nathi. Uthi uyacelana nalokhu angaceli. Siyacela-ke Nkulunkulu, sizocela kuwe phakade ukuba akakho umuntu obasinika lona ngaphandle kokuba singamukele kuwe. Wena uNkulunkulu bakho kuphela ungasele usela kuleyo ndawo. Siyabonga Nkulunkulu wethu. Be God to us. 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 uNkulunkulu kithi. In every way you are God. Just be let God to us. All we need and all we ask for is that just be God to us. In every way we have ever wanted to be God. uNkulunkulu kithi njengokufisa kwakho. Nasenaphakadeni ufuna ukuba uNkulunkulu. It was your desire. We are here today ukuzothi lo uNkulunkulu siyasinikela kuwe. Be God to us. Uma wena uNkulunkulu kithi kuyosehlela, akukho kuyosehlula, akukho futhi okuyosiqoba. So hamba sibuqotho ukuba wena uNkulunkulu kithi. Mthandazo wethu Nkosi usho njalo. Besingakucela ngakunye, siyazi ukuthi uyoza nakho. Konke kuyobe kuphelele. Be God to us. Be God enough to us in this season, in the journey ahead of us. The journey of life is still continuing. Eke sihambe ulekho, eke siqhubeke ulekho. Amandla ethu angeke asithwale. Alokho sekuvele kungakithi ngeke kusithwale. Ingakho sizocela kuwe ngakuwe. Sihlelele inkazimulo yakho. Give us another portion yobuNkulunkulu bakho, for it will carry us and it will sustain us. Siyabonga uNkulunkulu wenkazimulo. Sisebusweni bakho. Be God to us.
udunyiswe uNkulunkulu ekuseni egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Esikhona bazalwane kukhona bakhe sivele asisuka siphume nje ilendlu kodwa siphuma naye. Saphuma kahle sesiphume ekithi. Sanyakaza ekithi. Sanyakaza sikuye nathi. So beshiye nje lendlu sekukhuluma kwabantu ukuthi sesikhona. Besilokhu sikhona, it's just that sesivuthisile ukumuzwa nokumlalela. Haleluya. Angibingelele bazalwane egameni likaJesu. Ekuseni siphambi kobuso bukaNkulunkulu waphakade uyibambe lento ethi siqhubeka ukukhuleka uNkulunkulu waphakade. Nathi sizothandaza phakade. Siwushiyile umhlaba, sishiyile intaba eziphathekayo ezisho umlilo, sikushiyile physical mountains, but we are on the spiritual mountain. Angibonge igama likaJesu. Sinentabeni yaphakade. Hallelujah. When we go to prayer bazalwane, ngidla ngokuthi the prayer is an altar of change. Uma siyemthandazweni siyendaweni la kuyaguquka khona izinto. Haleluya. Into yokuqala bazalwane eguqukayo kakhulu ifocus yethu kulo mhlangano into ethi change us, oh God, because if you can change us, we can change our situations, we can change our circumstances. Uma ngashintsha thina siyosuka endaweni yokuguquka sinamandla okuyoshintsha izinto. Haleluya. Uma ngenza something ngathi siyosuka sinamandla okuhamba siyoshintsha izinto kwi-environment yethu. Amen. So uma sisemthandazweni bazalisizwe kanjalo. Haleluya. Prayer is a place la kuhlangana khona umuntu uNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Angithi angizokusuka kule ndawo esibeswe kuyo le ethi kuzohlangana iphakade. Iqonde kulento namanje ethi akuzile ukuzothandaza abantu kodwa iphakade lizothandaza kulo iphakade. Sanibonana egameni likaJesu. Iphakade lizothandaza iphakade. Eternity has come to pray to eternity. Iphakade lizothandaza to an eternal God. Sizothandaza uNkulunkulu waphakade. Akuthandazi nje abantu kodwa iphakade liyathandaza. Alibonge igama likaJesu. Ibambe lento ukuthi iphakade liyathandaza. Amen. Uyithathe lento uyenze beneyakho mawuqala ukuthi yemthandazweni wazi ukuthi iphakade lisawuthandaza ephakadeni. Eternity is praying to the eternity of eternities. Hallelujah. Iphakade liyothandaza ephakadeni lamaphakade. Lapho-ke ilahleli khona uNkulunkulu ushuthi sizokhuleka kuNkulunkulu waphakade ukuze thina boNkulunkulu nathi baphakade kodwa basemzindeni siyothola iservice, because prayer is a point of service. Umuntu enemoto uhamba ngayo ahambe ngayo bese yatshela ukuthi uma sihamba amakhilomitha amangaka, service plan ithi fanele uyibuyise izoserviswa, hayi ngoba isigula ithi ngaluthi yamba kahle konke kwenza kahle kodwa kuthiwe ngenxa ukuthi service plan ithe uyibuyisa for a service. Fika umuntu wemoto ayibhukhela imoto ayoyikhokhela imali, ukhokhela imoto engafiki kodwa ngenxa ukuthi ine service plan le moto abhadalele ukuthi i-agreement yakhe amoyibuyisa bazoyisevisa enkampanini eyenziwe kuyo. Ukhona umzwayo kodwa iyahadiswa ikhokhela ingakhohleli, uyikhokhele ukuthi ngenzela ukuthi ibe esesimeni esiright, noma ngenzela ukuthi bayoyi-check ayiguli
ukuze ibe kulesi standard senifuna ukuthi se-glory ibe kulesi standard ababeyifuna bona uma behlangana naye emgwaqeni. Cabanga ukuthi uMercedes imoto zakhe uba nento eyunique ngazo ukukhompela kwezinye imoto zezinye inkampani. So uMercedes uyakhaya ehluke. The manufacturers ba-Mercedes bayajabulela ukuhlangana nemoto yabo ihambe emgwaqeni ngendlela, uyibambe lento ngendlela. Abantu uma becabanga beyikhanda bathi emgwaqeni ayiyukubi, yezwa bazalwane, bathi iyoyidlula ezinye. Kukhona izinto ngaye uMercedes engafani nenkampani leyo. Abese bethi uma beyikhipha bathi nansi Mercedes, bese bethi we are proud of our cars njengo-Mercedes. Kunezinto okuthiwa imoto yakwa-Mercedes ayisoze izenze bazalwane. Kanjalo-ke nomuntu kaNkulunkulu, there were things when God esenza emaphakadeni ayekade ethe ngokweplan ye-manufacturing, kahle kahle le nto engiyakha le moto ewumuntu ayikuhambisana nomali, ayikutholakala ipaka eduze komgwaqo kuthiwa ifike. Sanibonani egameni likaJesu umanufacture wemoto ogabanayo umuntu kunama-specifications ayenawo mhla emdala. So abe nento ethi lonto engiyakhayo angikuhlangana nayo ipaka eduze komgwaqo. Kodwa-ke kuyenzeka bazalwane hlangane nemoto kaMercedes ibe eduze komgwaqo ngenxa yokuthi umnikazi wemoto akayilandeli imigomo, ayibanga uMercedes efailing. La itestwe khona iyenzile iquality test, yayithola futhi ya-approve, yatestwa, yayisiyakhishwa, yadayisela umuntu. Inkinga umuntu odayiselwe imoto ongayilandeli imigomo nemibandela yemoto. Omunye kuthiwa ukuthi akayisevisi bese kugcina kuyi-Mercedes ngegama, kugcina kuyi-Mercedes ngebhodi, kodwa injini yakhona ingafunctioni njengo-Mercedes. Sanibonani entabeni yasesiyoni ekuseni, sanibonani emthandazweni. Benze kuthi iqonde kahle njengoba ngithi iphakade izothandaza kuliphakade. Amen. Ithi sasivele siliphakade kodwa ngenxa yokuthi i-service plan asiyilandelanga ngendlela yakhona, yingakho-ke siyilento esiyini sesize samukela ukuthi every now and then sophaka eduze komgwaqo. Mhlawumbe ngesinye isikhathi injini yona iyohamba ikhohlele, zaze zathi hayi omunye mayibizobuza komunye athi lomunye hayi vele iyakwenza kuyenzeka. Alibonge igama likaJesu. Kanti ngikhuluma two people, two car owners, obabili abanento yona ethi bobabili abasevisi. Manje uma beqobelelana ngalezi imoto zabo kuqobelelana vele abantu abangayilandeli i-service plan. Manje baze bathi hayi vele lezi imoto leyami iyakwenza, kanti ngoba abasevisi bobabili until baze bahlangane nomuntu oyilandelayo i-service plan athi hayi madoda usanda ukudlala ngo-Mercedes, usanda ukuyiphuphisa into ka-Mercedes, iy'moto zawo-Mercedes ayikwenzi lokho. Abesesha athi ungayithola imile noma bayenza leyo nto ibuyisele kwa-Mercedes, bayayi-check-a bayibheke ikhona into erong ngoba njengoba ngiyisevisa kahle yabo ayikwenzi
of God. uNkulunkulu medala umuntu eyimoto yakaMercedes, umuntu akashodanga ngalutho bafowethu, umuntu akashodi ngalutho ukuba abe uNkulunkulu afane noNkulunkulu. Into eyenza umuntu angakwazi yilento ethi kwaphethe service plan, kwathi esedaliwe wamenza le service plan lokhu yaphetha bafowethu kuGenesis chapter 3. Manje saqhubeka sayithenga sayihamba sayigibela iy'moto kanti sesigibela i-service plan ka-chapter 3, kodwa yona the original plan yile kaGenesis chapter 1 verse 26. Manje basithi sizothandaza iphakade thandaza kuliphakade sithi take us back, oh God, take us back to the original plan, take us back ngoba zonke lezinto esibhekene nazo ingoba sisebenzisa uGenesis 3, kodwa ngoJesu sicela ukubuyela emuva siyoba imoto ehamba ngeplan e-right. Kwaphethe plan bafowethu, kwashintsha i-service plan. Saze sadinga inhlanganiso ethi akekho umuntu ongaba njalo. Ngiyibona lezinto esibasozi, akekho umuntu osenyameni osegazini ongaba njalo. I-service plan kaGenesis chapter 3. Kodwa eziyaziyo i-plan kaGenesis chapter 1 ithi le plan kwakusolelile ukuthi uNkulunkulu eseyikhandilela ngokuthi isemhlabeni, bese i-original plan yayithi asihlangane ekushoneni kwelanga njalo wena uzokwenza i-service ngoba le nhlanganiso ka-Adam noNkulunkulu, that is the original plan of the service plan yalento
so that I shall be what you said I am. Take us back. Take us back. Sibuyisele kuhawu. Sibuyisele. Nkulunkulu ekuseni ufuna abavumayo. Kulo mthandazo nje wale weekend sizothi sicela sibuyisele phakathi. Selokhu saphuma kwi-original service plan siyabe siyaphuma endleleni. Sephulwa izifo, sephulwa inhlupheko, sephulwa zinkinga. Into sihlangana nenhle encane lihlafaza imoto liyibeka eceleni komgwaqo. Sikhathe sizama ukubuyela siyaphila ikhilomitha elilodwa ifahlaka imoto ibhakwe eceleni komgwaqo. But take us back, oh God, to the original service plan. Ukuze bayihambe njalo size sibonakaliswe phambi kwakho. Push mechanic push mechanic amsiza banganasi imoto. Push mechanic labo mechanic abasikhandela imoto zethu. Anje imoto ithengwe kwa Mercedes joba ngisho. Bese uMercedes athi ufuna uyisevise uyibuyisa kimi. Bese umnikazi wemoto avela ithatha isithi mechanic wakhe athi awuservice le moto. Ayisevise athenge ifilter athenge konke athenge obani ama top gasket ayenze yonke into ekufanele yenze ayisevise ngempela and ihamba. But it doesn't change. Umehluko bazalwane ukuthi uyisevisa ngama parts ongasiwa ama original part. Amphinde futhi asuke asha kodwa awasi original yabo Mercedes. Eventually lama parts ahamba imali alimaze izinto ezithile kakhulu. Hawukosa ahamba limaze izinto ezithile. No siyakwenza bazalwane njengoba ngisho unyamxoxela time niyasiyenza njengawo. Mina ngase ahamba limaze izinto ezithile. And it is worse ngoba isikhathi esiningi alimaze injini. Yakuma space engasi original mechanic akuthengele oluyikhande ayifaka kanti iclash ezoqhephuka. Uma iqhephuka uhamba ngayo igcina ingalimazi clash imoto ihamba isifike iyothinta injini. Ngeke uthi uhamboya ukhanda kapush mechanic ilimaze ezinye izinto ebezi-right. Take us back, oh God. Asibuyelele ku-service plan. Umhlangano esikhulu ekusebenzisana. Asibuyelele kwi-original plan of the service. Njoba kushunyelwa kanje. Some of you bazothi kushunyelwa kansinyana. Vuma iyadula vele plan. I-service bazalwane ozoyenza. Iyabiza bazalwane. Ungasibona service abobusha. Yile ethi mawuthi uyalapha bakunika i-quotation engaka. Ine-filter yase-spare shop sangakithi ibiza noma u-100 rand. Bawuthi uyalapha enkampanini yemoto ine-filter bavele bathi 650. Uvele ubona ukuthi ngeke ngizoyothenga leya nga-100 rand ngoba laba bangifuna. Iyabiza vele i-plan but iyasiza i-plan e-right. Iyadula bazalwane kodwa yiyezosiza umuntu, yiyezonika umuntu isikhathi eside sokuphila. I-service plan e-original iyona ezokwenza ube imoto yakho ibe ne-life span ende kunale ekhandwa kobush. Wena ungathi bayarobha bayaganga kanti i-original bezathi uyosebenza ne-original. Original ikhulume ne-original yenjini. I-original yephathi ikhulume ne-original yenjini. Aphinde futhi original yephathi yemoto eshintwayo uma i-original izoxoxa indaba e-right ne-original yenjini nezibazalwane. Ngoba nezinto zombili wonke amaphathi ala emzimbeni wemoto a-original. Uma original ku-recycle into akhuluma
uJesu ngokwipush ngoba lo Jesu azukusa kuye uyobona awufiki ubona indlela ishona le ungasakwazi ukuyikhetha isibiza yona it keep coming woza ngaleyo ndlela uhambe ngayo salisukhubeka ngayo mavumi mntaka bami mabusavuma we only have few days left, few months, few hours, we don't know mhlawumbe we only have this minute njengoba sikhuluma la asazi sisale sikhathi kodwa sekuseduze ukuthi siqhamukele khona sikwibheke ethi masiqhamuka ngale soqhamukela khona. Pray for your faith. To take you to Him. Mhlawumbe namhlanje ekuseni pray for the faith okuzokusa kuye. Ngithi uma ngibiza-ke lokhu ukukholwa ngingedwa ngithi faith for eternity. Faith for eternity. Faith for eternity. I choose you. Kusuke kukuningi ukukholwa. Ukukholwa lokhu ukukholwa kusihambise kahle. Ukukholwa kusiphumelelise. Ukukholwa kusifake ema-office asasifanele ukusebenza kuwo. There is that faith that has taken us there. But pray for faith that will take you to eternity. Usuphumelele kulelela ukukholwa kuzokugoba phakathi. Ngoba impumelelo angeke ikusize uma ngabe ungenayo iphakathi. Uyophumelele emhlabeni kodwa isiphetho sakho singukufa ngaphakathi. Alibonga igama likaJesu. Pray for faith that will take you there. Khulekela ukukholwa kwephakathi. Umuke wakuthola. This is my plea. Nasi isicelo sami. Fight for it. Kulwele. Avukube khona phezulu kwabo. Compromise not for anyone. Kunabantu engidumelana nabo empilweni. Sengihlangane nabo njalo. Nasengahlangana nabantu. Kodwa ukuhlala kwami nabo kungibiza ucompromise my faith standards. Noma bebele usizo lukanani. Ngibonakala ngithatha istep ngisuka ngibe ngazi ukuthi ikhona ezongilahlekelwa ngokuhlukana nabo kodwa I fight for my faith. Ngikhethe inhlupheko ngikhethe usizi kuze ngidefende lokukholwa ngenxa ngafinyelela ukwazi ukuthi yikho lokhu okuzomenza ngihlangane nayo. Ngeke kungisize ukuhlala kahle nabantu. We meet people every day. Mina ngisho abantu nje abantu esikholwa nabo. Bese kuba ukuthi uyabona ukuthi manje lapho usetifaka ifilter yakuyiphusha kodwa ene mawuthi uyayifaka kwesikhathi sike sisame boba baba lethe kwasizama ukuyifaka uthe ngoba ngixakela ukuthi ngiyifaka bese uyayizwa ukuthi imoto yakhe ayisaphefumuli kahle. Isikhathi esingaluyizwa suffocate uzuthi kufanele ngiyikhiphele le filter iqhubeke phakathi. Uma usukutholile ukukholwa okuzokusephakadini kudefend kulwele maphulukani nakho noma kanjani. Ngafuna kube khona umuntu ongakushintshisa into osuyizwile kuNkulunkulu wakholwa iyo abusafuna lesi sikhathi sokungafuna. Ngiyarathi uma ngiseMaritzburg ngathi mina okay kwenye indawo ithi defend the holiness. Holiness will defend you ngehora nokulima. Udefend ugcwele. Kunezinto basale kufanele siyidefend. Ungasibona se-defensive kangaka thina bo-faith. Akunoba basalane sihlupha nje. Into angithi kunesikhathi kumile ngiyidefend into kaNkulunkulu. Uyazi ukwenzakala ngesikhathi sokulima uNkulunkulu wethu engidefend uyangidefend. Lento engiyidefend
uzokukholwa phakathi. Lokhu ukholwa ngoba wakuthola namhlanje, ukukholwa namhlanje. Sanibona nini? Ukuthola namuhla, ukukholwa namhlanje. Uthi uqhubeke uhambe emhlabeni kanti usuyigole enkoliwe maphakadeni. Ukhona izinto thina bofake esingasazenzeki. Kodwa ilento ethi igolasha maphakathi. Nangena labantu bathiwa liphakathi. Manje iphakathi liya ngokuya liyakubiza. Ukholwa kwami ukuthi asiqhubeke sa kune connection yasephakathi esingibiza kezwakala bazalwane. Yilokhu ukholwa kwenze njani bonke bakuthola. Yabiza ukubiza lokho. Defend your faith. Your faith will defend you. Mafakaza kushonila. Satana uthandaza bazalwane. Ningayibopush mechanic. This is your time. So hlangana nemoto yakhe ipaka emgwaqeni. Inqamu izinto ezithile. Benxa uthi khalwe ipush mechanic. Ungabi imoto ipaka emgwaqeni. Do you know ukuthi umuntu wayelokhu hamba lokho Genesis chapter 3 until Jesus afika. Nezayihamba ihamba eBishop. Akuyahamba bafowethu le uDavid imoto yahamba. Leyana liyahamba bazalwane. Yahamba yaze yalibona iphakathi kuba iyona leyobeka kakhulu ngephakathi lalisa noJesu neze bazalwane. Iyona yayoba kakhulu umethi ehlala ngabo inkosi yakhe inkosi yamhlala ngakwesokune sangize ngeke isithaza wafika niyazi bazalwane. Kodwa kwasho ukuthi iphakathi ngicabanga ukuthi kunephathe yodwa eyayiseviswa kwenye indawo. Lithi esekhonzile icela uDavid wala ikhona iphathe yodwa eyayenza yonke lenjini limali until Jesus happened. Kwaze kufika uKristu. Yona moto wesiyazi ukuthi yahamba yazi yafika khona. Uthi uJohane mayibona uthi ku Revelation chapter 1 khasiliso wahamba waze wayibheka uJohane wayibonisa ukuthi le moto ihambe yaze yafika la ithe iyakhona. He has reached his destiny. So abakholwa nguye ngempela noma befa bazophila kwafika umbona esengophila kuze kube phakade. Mayifika lapha ephakadeni uJohane uyambona uJesu uNkulunkulu. uJohane uyambona uJesu yiyo yonke lento ayishilo. Umethe ekhaya ingaba kunesindleni nje Johane uyayibona ukuthi kanti wayiqinisile yodwa imoto bafowethu kufanele sibukele kuyo eyahamba yaze yafika ephakadeni yavunywa uNkulunkulu. uJesu yena yedwa lento ngitshela yona yokwenza ukuthi bawuhlangana nabantu bethi noma bayakwazi ukwenza basuthi nje yini inkosi engoyilandela uyedwa ohamba ozofika wangena ebusweni benkosi wamukeleka kwakanye wasemthiwa ngenxa yakhe. Bonke abantu sebeyoza uNkulunkulu ngayo. Loyo umuntu uKristu Jesu lithi izwi munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Loyo umuntu uKristu uJesu. Follow Christ uzokuthatha kusekhona. Ukulandela bazalwane ungesho uNkulunkulu ethi uJesu ethi ngilandele. Ukulandela bazalwane akusiko uvele usukume bese ulandela physical. Le ngohlangana nalo magama eBhayibhelini ngilandele ngethembe all those things alasho nje usuke ethi kholwa. Because for you to follow Jesus you need to believe. Yingakho futhi ngamasithandaza kuthiwa okhuleka kumele ukholwe. Lezo bazalwane akusiko nje ukuvula amehlo sithi amagama but ukukholwa kwenza sikhuleke. Siyakholwa ngakho siyakhuleka. Siyakholwa ngakho siyakhuluma. Ngezwakala bazalwane. So ifaith lebe kufanele siyithandazele kakhulu. Ngoba uma sinalokho khona sokwazi ukwenza konke. Alibongwe igama lika Jesu. Sizothandaza phakadeni phakade liyathandaza. Sicela sifunde kuMatthew chapter 6. Ukhona mangifundela. Mhlambe ngimthandaze uMatthew chapter 6. uJohn chapter 17. uJohn chapter 17 ke semthandaza iphakade. Okugcina ethe esethe ukuthandaza iphakade. kuMatthew chapter 6 kuthandaza umuntu. uJohn chapter 17 kuthandaza iphakade. Angiphinde futhi kuMatthew chapter 6 kufundiswa umuntu ukuthandaza.
uyabona ubaba wethu osezulwini umuntu lothandaza lapho. Haleluya. Leyo prayer bazalwane, that's a prayer yabafundi bakaJesu. Amen. Ubaba wethu osezulwini, our Father, yi disciples prayer. Akusuthandaza kaJesu. Amen. Angithi bashilo bazalwane bacela Jesu sifundise nathi ukuthandaza. Angithi bona babe ngabantu. So uma banika umthandazo, banika umthandazo ukuthandaza njengabantu. Yingakho ubezo ukuthandaza bathi baba wethu, ubafundise baba wethu osezulwini. Haleluya. Malidweliswe igama lakho. Kuyashiwo ngithi siyawazi bazalwane. Kukhona lapho ethi umbuso wakho mawufiki. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu. Uyamuza umuntu ngoba odla isinkwa umuntu. uJesu wayeyiphakathi. uJesu had already told the devil ukuthi angiphinga sinkwa sodwa. Kwakusho iphakathi lithi ungangiqhoshele ngesinkwa, ungangisabe ngesinkwa, futhi mina ngeke ungilinge ngesinkwa. Mina angiphinga sinkwa sodwa, but mina ngiphila ngamazwi. Iphakathi ngiphila ngezwi. Ngezwakala bazalwane. Wasethi mina ungasithatha isinkwa mina. Ungathatha isinkwa mina, ungcithi isinkwa mina, ungisheleze mina ngizophila mina. Ngoba mina I'm not my life I sustainwa. Isinkwa kodwa ukuphila kwami sustainwa yizwi. For as long there is a word I will survive. Hallelujah. So umthandazo wabafundi lo bazalwane. Ngiyazi ukuthi many of us mhlawumbe vele beku right until sisifike la. Kodwa njengoba sesilathi lephakade umthandazo wasephakade yilo owathandazwa ukhulekwa uJesu in John chapter 17. That's a prayer, eternity, praying to eternity. Akhophela sikwa lapha. Akho ukuthi umthethelela amaqala njengoba nami bathethelela. Ngalapha sebanothandazayo uyacela kokucela umthethelela. Ku right basilwane ngezwakala. Sifanele ukuthandaza siyicela intethelelo yezono zethu. Kodwa ubi phakade lethandazo ngiyacela ningivumele lomhlangano ungawehliseli phansi. Ngoba masihlukana lapha lesihlukanele esiyimisele siyitholile bazalwane ngezwakala. Nalozo oyisebenza kithi udinga ngiyikhulume kwi-level ethi impela sisephakade. Amen. Ukuza kwazi ukuyenza into. Matthew chapter 6 baba wethu osezulwini siufunde bazalwane stay next constant. Cha siyawazi ukuthi asingakhuleki phela. Uthi hayi fanele afunde. Iverse funda asingakhuleki bazalwane ukuthi sizothandaza. Yilo kodwa lekusho noma ungafunda iBhayibheli kuphela. uJesu efundisa abafundi bakhe ukuthi ngenxa bona babe ngabantu be-service plan babuhlathwana kaGenesis 3. So ukuze bakwazi ebasevisa lapha bakwenza iservice ukuthi uNkulunkulu bekude nani wamxosha umuntu. Kodwa manje ngicela ukufaka injili ethi he is not just a God but he is a father. Wayezama uku-establish relationship nikhona bazalwane ekhanda ubudlelwano obubasondeza eduze abantu. Ngoba ungasizwa sithi baba uNkulunkulu wayengakaze abizwe umuntu ngobaba until kufika uJesu, kufika umakhenika wangampela. Niyezwa bazalwane. So he became a father ngesikhathi kufika uJesu. So uJesu mayefika ufundisa abafundi bakhe ukuthi uNkulunkulu is not just uNkulunkulu, ngoba usulobudlelwane naye because bona wayesebabize wabakhetha. So uthi kunina ningama-disciples, I am discipling you to be God's children. Ngezwakala bazalwane. Wayengabenza abafundi ngokuthi babe ngabantu bakaNkulunkulu. Leya discipleship ababeyihamba kwakuyi-discipleship yokuNkulunkulu. Ungezwa kuthiwa abafundi bakaJesu bafundelani? Bafundela uNkulunkulu. Ngoba asiyilungiseni
relationship endawo. Yes, he's a father figure, but not close to you. Oh, baba wasibeka ngasi ubaba wami abantu bakaMadisi. But umuntu engithi baba ngingafaki ngisho isibongo kuyabonakala ukuthi ubaba wami ngidinga uze ngimchaze nesibongo. Mangithi nje baba ngoba there is a relationship endayo nayo. So church siyabizelwa kuleyonto. Have God as a father. Imandla lemisikhathi eside babumhlaza. Limi kulo mkhawulo ethi uNkulunkulu usawuNkulunkulu kini basalwane. I can tell you God hasn't been a father. uNkulunkulu simkhonze kahle njengabantu. Kodwa akakaqali kuba ubaba kwabanye bethu. uNkulunkulu eseqala kuba ubaba kuwe kunezinto angavumi ukuthi zenziwe kuwe. Kunezinto angayivumeli ukuthi zenzeke. Noma ngathiwa yonke into ithi kufanele kwenyaba yena athi loyo wami ingakho kwathiwa umasiphala somemeza uyosizwa sisho ngomoya womdodana sithi Abba Father. Mangisho kanjalo kulokhalayo wami athi noma kungathiwa ufeyi lokhala abese yaphenduka bheka uhlushwa yini ukhalelayo. Uma kune relationship naye njengobaba uresponda njengobaba naye. Uma une relationship naye njengoNkulunkulu uresponda njengoNkulunkulu. Uyayibamba leyo. There's only next time masithatha sithi baba egameni likaJesu ubuse eduzane namathela. Matthew chapter 6 disciples prayer iyakusho konke isho konke basingenise kulingweni nezo bazalwane. uNkulunkulu akulima kodwa umuntu uyalima. Amen. uNkulunkulu akuwele kubini kodwa umuntu uyawele kubini adinga deliverance to deliver us from all evil. Amen. Uyathandaza umuntu athandaza. Uyamthandaza umubuka ufundula lele uqala uservice imoto mawuqala nje uqale ushintshe injini unika injini entsha. God is now your father. noNkulunkulu ubaba wakho uNkulunkulu obusezulwini bese uyeza uthi malingcweliswe igama lakho so through you uzongcweliswa uze uthi umbuso wakho mawufike. Amen. Thy kingdom come. Kunezinto ezishintshwayo kumuntu ozelwe ngentando yenyama lento kuzofaka iDNA yokuNkulunkulu kaNkulunkulu. Sezwana bazalwane. I-service yenziwe bakuhlaba bese mayifika lapha evesini lokugcina siphelele. Bese eyitesta lo i-service abese imkhulu ayenze i-round ubone uma kade beyi-service ubuhlangana nabo beyi-drive bethi siyayi-test drive ukuthi singahambe emgwaqeni ukuze bakunike isihaba. Lapha ekugcineni leliya verse elithi for thine is thy kingdom, the power and the glory forever and ever. Yalizwa ngiphakathi i-service wazi wafika leliya verse lokufika lisho umuntu esefike khona ethi umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade naphakade. Kodwa into esiqualify ufika kulelo verse ilengeke. Forgive my trespasses as I forgive those. Ayenziwe intando yakho ngiyafuna emhlabeni njengasezulwini. Umbuso wakho ngiyawemukela mawufike empilweni yakho. Ungangiyise kulimweni kodwa ukhulule kukhoko i-service yenziwa kushintsha wena efilter kushintsha wena nga-top gasket nakho konke injini yonke iyakhishwa kuleyo mthandazi inhlakazo ibekwe phansi kube ngathi akuzukwenzeka lutho. Leyo mthandazi kuthi uma umthandazi mawuthi umthethele kube ngathi nje angenzanga lutho kodwa ingoba injini ihlakazwa yonke kanti kuyoshintshwa into ephakathi kuyofuna amavalve igasket ayinalutho kodwa kugoba amavalve phakathi. Manje lengalo kufanele ihlakazwe yonke ibekwe phansi uhlangane nayo izinkukhu bese iyaqoqa mayisiqoqiwe yaphelela nasevisi umuntu bese kuthandazwa leyonto sekugcineni kuthwele manje umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. Kusho umuntu esesephakadeni athi hawu now I am. Asiphuthumeni-ke siye kuJohn 17 naku umthandazo wephakade ngicela siwuthandaze kuseni. Yiphakade leli liyathandaza kuyiphakade ukhona ongangifundela qale khona kuverse 1 ungakhohlwa sizocela iphakade sizongcela iphakade. Amen.
uyamuzwa ubaba wakhe, uyamuzwa ufana akasasho ukuthi wafana usezisho yena ngoba uyena wayesefike khona. Akasasho ukuthi ubaba wethu usethi baba nezo mzalwane my father, ngoba lo hambo kuyafuneka ulihambe ubuye uthi ubaba wami ngendlela angasini ubaba kuwe. He is my father, ngoba uma singayenza idemocracy lento le yingakho sokugcine ku-our father ungafikelela ewubaba wakho ethi mina nawe sibambene kanje. Kezwakala bazalwane, yiphakade leli lithandaza selithi my father. Alibonga igama likaJesu, uthandaza phakade, thandaza phakade, thandaza into enamandla. Ngifuna umuntu ozoyifunda emandleni lento, ngoba khazimulisa indodana yakho. isikhathi sifikile. Ngoba kunakhe sesiqoqile, isikhathi sifikile. alaphansi ukuthi baba isikhathi sifikile. the time has come and the time is now. Kulomhlanga lesikuwo namhlanje kuseni ake usho ukuthi baba isikhathi sifikile. Usho yakhe ukuthi baba isikhathi sifikile. Uthi baba phambi kwaleso sikhathi namhlanje, leli ihora esihlele namhlanje, leli hora lithi siphambi kwaleso sikhathi. Baba, this is the hour, this is the time, this is the minute. Ngiphambi kwaleso sikhathi. Yezwakala bazalwane, mhlawumbe kade sihlangana ney'manele ey'ningi, morning devotions everywhere, but namhlanje kulesi sikhathi sisothi baba, this is the hour, this is the time. La sithi senze sibe liphakade uthi isikhathi sifikile. What isikhathi sifikile? Sesiyathandaza njalo, ungabusathula ngoba sesithandaza kuphela. Iphakade selisilale baba, isikhathi sifikile. Isikhathi esiphumelela, isikhathi eside, iy'nkathi ezamenyezelwa ngabanye badlula. Baba, isikhathi sifikile. Lokhu engikulangazelelayo iphakade ngiyakulangazelela baba, isikhathi sifikile sokuthi ungenze ibe yiphakade lakho, la uzawuhlala khona, la uzawusebenza khona. Glory to God. Uthi baba, isikhathi sifikile sokuthi iphakade liyini lizohlangana nephakade limuzi. Isikhathi sifikile, isikhathi sifikile, isikhathi isonesi, isikhathi sani sokuthi iphakade liyini lihlangane nephakade elimuzi. Isikhathi sifikile, ihora lino lesifundo ngabusabheke lingathi ngisazothandaza ekhaya. Don't miss this hour, don't miss this opportunity, don't postpone for tomorrow, don't shift the appointment, don't shift it. The time is now, the time is now. Ngoba bezikhona izinto esithi manje, wathi the time is now. Uthi yiso lesi, siphe esinye uma kungasisona lesi sikhathi sifikile. Yiso lesi sikhathi sokwenzeka kwezinto ey'ngenzakalayo. Yisi isikhathi lesi sokuguquka kwezinto ey'dazikayo. Yisi isikhathi lesi sokuhamba kwezinto ey'thile empilweni yakho. This is the time. Khona izinto ey'hambayo, khona izinto ey'guqukayo, khona izinto ey'balekelayo. I declare the time is now. The time is now. The time is now. Not an hour later, but now. How bazalwane, nomthandazo othandazwa la, it's a prayer that brings the shift in the spirit. Ukukhula izinto bekuhleli la, kuhlalile isikhathi esingaka kwafika kuthi mina ngizohamba ngo-2026. Isimo esafika sisho njalo, ngizwa i-shift bazalwane ethi leso sikhathi simanje. Ayizukulinda u-2026, asizukuzwa ngazi izinto. Time submits to God, time submits to God. Uthi uJesu umefika uthi sifazane, isikhathi siyeza, usikhomba kude kodwa uyasidonsa. Uthi nakalokhu sesikhona, the time is now. I don't know ukuthi yini esithi sokwenzeka nini.
saying that, and the faith will make it happen. Give me your faith. I will take it to the God of faith. Let us all agree. Our time is now. Hawuvumelana nami. Ngicela sithi argument prayer namhlanje. Asithi argument prayer. Unginike umkholo wakho. Ngikunike umnikazi wokholo. Ukuthi isikhathi manje. If God can do it next year, it's the same God who can do it today. Ngingakho sithi yesterday, today, and forever. Akasithi uNkulunkulu ngathi ngeke ngikwazi namhlanje. Kodwa silinde kusasa. Uthi uBishop uLevivik uthi our today is God's yesterday. Abantu basifunga namhlanje. Lesi sikhathi esikuso sekuyizolo likaNkulunkulu. Kunjalo uNkulunkulu afika kulesi sikhathi. Alibonga igama likaJesu. Kudala uNkulunkulu efikile kuleli hour school. So akwenzayo usekwenzile. Into ayilindile ukuthi thina sinike ukukhona kwethu. Leli ngingakho phela sithi wazi ngaphambili. uNkulunkulu wazi eminyakeni eminingi ukuthi ngaleyo mnyaka ngalezo nsuku ngiyothululela umoya wakhe phezu kwenyama yonke. Uyaluza usukazi asi ngalo. Nakhuluma ngalo. Uyabona ukuthi kwadlula iminyaka emingaki before leyo nto yenzeka. So if our today is God's yesterday. Inamuhla lethu liyizolo likaNkulunkulu. It means ayikho into ozoyithandaza namhlanje uNkulunkulu azothi ngizwa fresh. Ayikho into ozofanele yenze namhlanje azothi nami ngisazohlanganisa. Ngibona ukuthi kuyaphuma ayiyenzekayo. Impilo yakho nje ukuvuka namhlanje uvuka ezolweni likaNkulunkulu. Udala uNkulunkulu ekhona namhlanje. Udala uNkulunkulu efikile kunamuhla. Usesebenze waqeda wadlulela phambili. Yingakho umuso kuMatthew 24 wakhomba ikhathi bafowethu singakazama singekho. Alibonga igama bathi kuyakuthi ngalezo nsuku kwenzeka ukuthi niyobona isiphi nibona amahembe. Uyayibona yini into ethi njengoba siphila kwinamuhla, we are living in God's yesterday. Siphila kuyizolo likaNkulunkulu. So our God will not fail us. Ayikho into ezokwenza kule mihla singabi nayo impendulo. Sekuvele kulungisiwe. Ayikho into esizobhekana nayo. Church of Jesus Christ, it is all finished. It is done. It is finished. Ayikho into esibhekene nayo namhlanje uNkulunkulu anganamandla ukulungisa. Lokho ayibona ngaleso sikhathi. Cabanga ukuthi wabona izinto namahembe akangaba nayo isolution yethu. Akangasibona thina akangazi ukuthi uzokwenza njani ngathi ngeke basalwana. Ukukholwa masithi prayer valve. I-faith prayer box ikhuphuke kulo ndawo. Iphakade lemalithandaza. Liba naleyo revelation yesu basalwana. Umuntu othandaza phakade lathandaza kahle. Umuntu onesambulo. How inamhlanje lakho liyizolo likaNkulunkulu. Amen. Angiphinde futhi. Yabona ukuvuka namhlanje ungazi kuzokwenza kanjani. uNkulunkulu wazi lonke. Unayo futhi isolution yayo yonke into ozobhekana nayo. Yingakho ukuthi asivumelane ukuthi the time has come and the time is now. Kunezinto esihlale sinazo. Kunezinto esikhuphulele entaba sikhona. Sacabanga ukuthi sizokwenzeka ngenye ilanga ngomunye unyaka. Kodwa the time is now. He's the God of today. Uthi namuhla manilizwa izwi lami lingayenzi likhulu inhliziyo yenu. He's not a God ongathi asithambise inhliziyo namhlanje bese niyahluleka ukwenza namhlanje. Tshela sentuzo wakho ukuthi isikhathi sifikile siyathandaza. Siyathandaza kuleli hope manje. Amen. Qhubeka sithandaze. Khazimulisa indodana yakho. Yezo wena basabani. Sizocela ikhazimula yasephakadeni. Siyacela ikhazimula yaphakade. Glorify us, oh God. Glorify us, oh God. Angithi thina singabantwana bakho. Ithi laba glorify us. Uyisele ikhazimula yakho kithi. Angithi sibuyela le service plan original. Umuntu uvele bazalwane waqala umuna mhla iphume ekhazimulweni. Konke okusehlakalelayo ngoba si outside the glory. Kodwa kulolu suku namhlanje sizocela ikhazimula. Iphakade ithi restore your glory back to us. Uyisele ikhazimula kithi. Uyisele ikhazimula ngoba sonke izinto esingayithandaze kona namhla suke ekhazimulweni kuzolunga futhi if only singabuyela ekhazimulweni.
ukuze indodana ikukhazimulise wena. Glorify me so that I can glorify you. Uthandaza phakathi lithi bazokwenza exchange. Kumele kade ngisho ukuthi uthandaza i-altar kuzokusuke zokwenza exchange. uJesu uyeza esisala. Uza njengendodana uzakubamba. Uza njengomuntu uzakubamba iphakade lize phakadeni. Kodwa balifike phakadeni lithi lenkazimulo mina enginayo ithe ukuba nesa. Uma ngachithi ingqondo yakho nje ngichithi ubuchopho bakho. Ngivumele ixoxa ukuthi uJesu wayethandaza into kaAdam ethimini yase-Eden uma behlangana noNkulunkulu. Angithi yakubula kuqala ngashoda la uma behlangana babezo exchange glory. Mabezonika uNkulunkulu. So leli verse nje lilonto likhava leyo ntethe on the spot lapho kuhlangana khona uNkulunkulu nomuntu iphakade ehlangana kwakukhona lomthandazo. uNkulunkulu umuntu wayezolanda inkazimulo kaNkulunkulu umoya niyazobazalwana babezo exchange glory. Leli verse nje lisho njalo ukhazimulisa ukuba ukhazimulisa wayeze kwiservice uJesu iphakade lizoserviswa yiphakade. Amen. Ngiyibamba leyo what is service me Lord? Service enkulunkulu. Ngiyacela inkazimulo yaphakade ngiservice. Asifundele siqede uyawuchaza umthandazo wakhe. Njengalokhu uyiphile amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibophe ukuphila okuphakade. Ngiyisho leyo sizocela ukuphila okuphakade. Sishumayelile ngakho, sishumayelisiwe ngakho. Kodwa sinako kunenkazimulo efanele ibuye ukuze sibe nokuphila okuphakade. Alibonga igama likaJesu. Kunenkazimulo efanele ibuye ukuze sibuyisele ukuphila okuphakade. Siqhubeka kwintshumayelo yayizolo bazalwane. The spirit of eternity must return ukuze umuntu abe nokucela ichaze ukuthi impilo okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Iyezwakala bazalwane. Mhlawumbe kudala sithandazela ukuphila okuphakade. Kudala kuthiwa sinako. Kudala nathi sinako. Ngiyachaza uJesu ukuthi ukuphila okuphakade kuyilokhu ukuba bazwele uNkulunkulu wedwa oqinisele. Ngikhulumile ebusuku ngathi nguye uNkulunkulu. Entabeni yaseKhameli kwahamba into enjalo ethi nje nguye uNkulunkulu. Laba sebele kukhuluma umakhenika wasephakadeni. Uthi njengoba ethi ke baphila impilo kwa uthi ngiyiservisile lezi za yabona 12 yami nezimoto ezu12 ngiyiservisile. Yingakho bakuhlatshwayo ayehlala ngobusho mayiseyibheka ethi ugibela le nobona umuntu oneyimoto eyingagibele le athi uma igibela le kaJuda sayiswe kodwa le moto ngiyiservisile kodwa ayiservisekanga. Servisile le moto ngifaka amaphathi kodwa ayivumi ukuserviseka. Athi bakhethile bonke kodwa oyedwa phakathi kwabo uyindodana kaSathane. Ubuya jike kwabush mechanic ngimfaka amaphathi right ajikele ngathi hey bafundisi niyayazi leyo nto ngithi sikeshumayeza abantu into umuntu umnika into ephilayo right wazi kahle ukuthi nje ajike kobush mechanic mount yabuya le moto usuyayibona le moto iyajika somewhere akasaphethe lokho kwabo uyabona lase kukhona igasket eshibhile la ushintshile bamthatha iyadula fundisi wakho shumayisa edulayo ahamba weshi athenga oshiblayo abafake kule mabubona ukuthi noma ngiyisefisa zonke kodwa le ijikela kwabushu mechanic ngoba uJudas intenza la service hayi ngoba amaphathi kaJesu ayekho right wayemnika ukudla kufana nokwabani kodwa inkinga wayithanda ukujika. Wayethanda ukujwayelana nabaFarisi ayolanda amaphathi kanti kuzofika isikhathi la imoto yakhe ijema khona. Yingakho imoto yakhe ingafikanga ephakadeni. Awuthatha uchance. Let's go to eternity. Asambeni sephakadeni. Asambeni sephakadeni. Ukuphila okuphakade kuyilokhu babazona wedwa uNkulunkulu oqinisileyo. There is one God. Uyedwa uNkulunkulu oqinisileyo. uJesu uyisela amaphathi bazalwane. Iyodwa indlela ongafika ngayo phakade ukuba ne-revelation knowledge. Akukhulunywa ngokwazi nje. Kukhulunywa nge-revelation knowledge yokumazi uNkulunkulu yedwa. uNkulunkulu oke wamqhatha nezinto. Wamiswa into wathi uNkulunkulu khona.
kwamiswa into ethile wathi mina ngikholwa uJesu. Wathi mathiwa nalokho kuyasizwa wathi cha mina ngicela ukuba kuJesu. Wathiwa nalokho kuyenze wathi cha mina ngicela ukuba kuJesu. Wathiwa le ndlela iyahamba wathi mina ngicela ukuhamba ngendlela uJesu. So umuntu onjalo ukwazi okuthile i-revelation engagcina kuleyo nto uma izinto iphambene nawe. Amen. Philo phakathi ukubabazela yedwa oqinisileyo. Qhubeka noma ufunde. Ngikukhasibulisile emhlabeni. Ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Nalokho ivesi size ufunde. Unothekele bazakulalela kahle manje ivesi sothandaza nawe. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba. Kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe. Izwe lingakabi bikho. Uphelele umthandazo. Uthi khona inkazimulo wanginika yona. Uthi ingithwalile. Nalabo abantu obunginike bona ngibanikile yona. Ibasebenzele futhi. Uthi kodwa manje iphakade lizothandaza phakade. Ukuthi ngisacela unginike fresh glory nezo bazalwane. Sengicela unginike ephakade lamanje lanamhlanje laleli home. Hallelujah. Uthi sengikwenzile lokho unginike yona isebenzile. Uthi but glorify me now. Khazimulise ngenkazimulo enganginayo ngikuwe. Izwe lingakasekeli. Namhlanje bazalwane ekseni bekusethizweni yami kamoya ongcwele ukuthi sizothandaza lo mthandazo. This is an investment prayer. Ethi Nkosi zonke inkazimulo yasephakadeni alibonga igama likaJesu. Ikhona enginayo engihamba ngayo iyangisebenzela kodwa zonke inkazimulo yasephakadeni ngiletheleyo engakuwe uNkulunkulu ihlale kimi. Uthi-ke ngikhazimulisile ngenkazimulo okunginike yona. Kodwa ke manje sengicela wena ungikhazimulise ngaleyo yami engayishiya kuwe. Kusho iphakathi uthi ngisekuwe ngangingunisi kodwa umhlaba ufike wangenza indodana yomuntu. Nginenkazimulo engihambe ngayo as the son of man, but now I pray for the glory as the son of God. Yezokhala bazalwane, khona inkazimulo ebenginayo ngiuJesu iyiphilisile ishosha, ibaphilisile abagulayo, iy'ngukuthe ziyazabona. Umhlaba ngiwuphile lenkazimulo, akade befile bavukile, oLazaro basebebonile kodwa le glory yabavusa. Uthi ile inkazimulo engipha umhlaba, that's the glory of the Son of Man. Uthi but now I have come to pray for the glory of the Son of God. Sengikhathele ukuba indodana yomuntu. Give me your glory, give me my glory. Kunganele mnikezi inkazimulo enganginayo ngikuwe. Ungakathotiselwe amen. Namhlanje siyathandaza. Thandazo wami nani manje kaKristu. Uthi asambe socela inkazimulo kuNkulunkulu esasinayo sibuye. Asambe socela inkazimulo esasinayo sibuye. Njengoba emhlabeni uNkulunkulu wakulanda emhlabeni. uNkulunkulu wakuletha emhlabeni wakunika inkazimulo yokuhamba emhlabeni. But asikwazi bazalwane ukuguqulwa. Njengoba abantu bethi siyoguqulwa asikwazi i-glory Pastor Mkhonto ezoguqula abantu. Njengoba siyoguqula sithathe sikisi akusiyo lesihambe ngayo emhlabeni lezo bazalwane. Lenkazimulo esenze ngayo imangaliso, lenkazimulo esifuse ngayo abafileyo, lenkazimulo esithandazela abantu bathola imisebenzi, lenkazimulo esithandazela abantu bakho akusiyona inkazimulo ezosiguqula isibuyisele eNkulunkulwini. Lezo bazalwane angithi nafundiswa emasobeni imizimba yethu yoguqula. UJesu ebonakaliswa siyofana naye. Leyo nkazimulo ke yile ekhulunywa ngayo kuverse 6 ethi-ke inkazimulo yasephakadeni. UJesu wayithandaza esesemnyameni esemzimbeni babhlatshwana. Wathi-ke sekuyisikhathi isondela esikhathini se-translation. I'm about to be translated back to divinity. Kodwa ukuze kwenzeke lokho angisadinge yey'shosha, angisadinge yey'mpukuthi, angisadinge yokuvusa abafile. Leyo ngayithola ngayisebenza. Kodwa manje I'm praying for the glory of the translation. Ngifuna inkazimulo ezoguqula ukuze ingiphindisele kuwe njengalokho nganginjalo ngisekuwe. Ibandla bazalwane liyathandazela ukuya kaJesu. The church think it's ready. Ibandla likholwa ukuthi likulungele emhlanganweni wokuNkulunkulu engivela kuwo.
waleli vesi ukuze bathole umbhabhadiso walelifu bese babehamba basho bathi akusemi lophila kodwa uKristu ophila kimi athi akabonakala likho kodwa iyobonakala lento umebonakaliswa Yesu akusho ukuthi bayoba yiyo ngaleli yala leyo nkazelo sebeyabukela iku isilindi ukukhala kwempilo impilo ngokukhala liyobe likhalela abantu abaphansi kwalelofu laleyo nkazelo nababhabhadiswe ngayo. Singeleni basababa. No one is ready for it. I'm sorry. No one is ready for it. Ishe makise fanele sithathe le yakhe option. Ingakho siyithandazela njalo. Umuntu anga-understand basababa. Yazi sometimes yakuthandazela ukuthi abanye bethu bagule balale basandulele. Amen. Bazothola ithuba lokuthandaza. Nale nkazi lo bazokwazi ukuyithola kezwe kalibazalwane. Yabona umuntu mabhekene nokufa ngiyakutshela ukuthandaza yonke into. Bokuze umthakathi mayizofa. Thakathi mayevuvuma zonke izinto zakhe lalaphi kakhona mathi uyathanda avume ngalanga athi mthakathi athi ngabulala ubaba. Athi ubani wabulawa yini ngempela yini athi ngempela yini ngoba yabona makuhlangana lesi sinto kwakusuke kuhlangana iphakade. Amen. Avume zonke izinto zakhe nathi basangane kunjalo. Mina ngiyalethemba ithuba lokugula komuntu ngoba uthola ithuba lokuphendula bese lenkazi uyamengana kuba ukuthi noma ingasakuyisa ukumlethalithi kodwa ayimengana besimthatha omuntu akufanele uphile lapho uphila outside the globe. Why do you want to live long when you live outside the globe? Phile la isikhathi eside ngoba uqhubeke koneni nasebubini. Asinteleni kahle lasephakadeni. While we are praying this prayer bazalwane angikhulume prophetically umhlaba si approach isikhathi la ngekho umuntu ozosurvive. Approaching the time where angekho umuntu ozosurvive kulesi sikhathi ngaphandle kokuthi adayise ngoJesu ngaphandle kokuthi compromise inkazimulo. Amen. Kuzobonakala sengathi siyaphila kuzobonakala ngathi siyaqhubeka kodwa iqiniso lisobe siqhubeka ngeplan kaGenesis chapter 3. Very few, if there is any, abazobesela kwi-original plan. Amen. Asingxoxeni-ke lezi bese siyathanda ngenza ukuthi wazi ukuthi kubaluleke ngani ukuyitshela inkazimulo. Mina bazalwane ngiyitholile ingakho onginike yona ungibuyisile ukuthi ngizoshumayela yona. Amen. Alibonga igama likaJesu. Angirecap last year silapho convention ka-2024 ngashare bazalwane in passing ngathi ngibone ngifika la kuphela khona umhlaba uphunyelwa ngale kwi-divinity ngathi uma ngifika lapho ngangena ngakwazi ukungena ngekhaya ethe half level yakhumbula bazalwane ngathi ngakhuluma ngithetha ama-plate omhlaba bakhona abafundela ukungakhohlwa abakhumbula ngase ngithi ngathi uma ngifika kuleyo ndawo kufanele ngiwelele ngisuke emhlabeni ngiya ngale kuleya ndawo ngangena uhafu ngase ngichaza ngathi mfundisho ngabona ama-plate omhlabeni ngilakabili kwawena uhafu wasala bakhona bakhumbula bazalwane uhafu wasala ngabo uthi-ke uNkulunkulu mayichaza uthi leyo nto yayichaza ukuthi you are halfway to eternity. Uhafu usephakadeni kodwa uhafu ukwahumanity ngalesa sikhathi angithi masikhuluma mayengibulile uNkulunkulu we pray bazalwane uNkulunkulu kuyokwenziwa yini uNkulunkulu wami ngibona into enzima kangaka makufanele ngiwelele ngale bese ngibona ngiqanyulwa ama-plate omhlaba ngiqamulelana ngoba mina uNkulunkulu wayesethi-ke this is what God said uthi ibandla lami bazalwane linjenge ngicela ukuyenza umfanekiso uthi njengomuntu wesifazane uma ezobeletha umntwana uma ezobeletha omunye uyayezwe ama-labor pains abesethi uyabeletha useyabeletha ngempela but umhelo umemezela ukubeletha kodwa kusho ukuthi useyabeletha yingakho omunye uyathatha uphuthumiswe esibhedlela ahlale lapha baze bamxoshe twephindele ekhaya uyolinda kahle uzobuya ubuye uma usuzwa kahle kezwakala bazalwane angithi siyarelate kuleyo nto omunye bazalwane kuqhuma amanzi kuthiwe my water broke angithi yabona agijima esibhedlela useyabeletha yini bazalwane kuchaza ukuthi usebelethile futhi he's halfway there noma usondele khona uma efika esibhedlela seqhumile amanzi
sekwenzile konke kuba nesikhathi esithile la ingane isuke isenza kokunye iyezijulele nje bantu mabethi yezibuyijulele nje mabethi yezibuyijulele uthi uNkulunkulu ibandla lami linjalo kwi-eternity abanye baqhunyelwa amanzi bagcine kwi-level yokuphuma kwamanzi abanye bagcine kwi-level yomhelo abangabe besa-upgrade iglory niyezo baselwane banenkazulo yomhelo bayawuzwa umhelo kuya kaJesu bawuzwa bawubona it's the glory yemhelo abanye banenkazulo yamanzi eqhuma okhombisa ukuthi umntwana uyeza abanye banenkazulo baselwane yomntwana eza elala okunye umntwana wakuyeza abuyalala uyayithubela yilento okuthiwa usiviva ushisa ubadi athi ufisa ngabe uyashisa noma uyabada ngenxa yalo sengiyoze ngikuphalaza iglory base ama-dimensions enkazimulo lawo ngoba iyodwa into ekwazi ukutranslate umuntu imsenkazimulweni it's the glory of God kuyezwakala basaphana so bese kuba khona i-process la amanesi ekuthiwa nanti ikhanda sesiyalibona uthi-ke abanye bethu banenkazimulo enjani ngalesikhathi alithi iphakade leli uyaqhamuka umuntu ngekhanda omunye ikhanda liyayizwa liyayithola iwave hawu nikhona kodwa nakuthusi usangizwa basalwane usangizwa mkhulu mangizwa wena lapha emuva ngoba kuphelele uthola iwave uthola umbhabhadiso wephakade eternal baptism noma iglory umbhabhadiso wenkazimulo yekhanda ngoba yena besavele ngekhanda enkazimulo yomuntu ovele ngekhanda ephakade iyokudida bafowethu yocabanga ukuthi usezele noma uphelele noma angashumayela kwenzeka izinto angaprofetha kube njalo angasikhulelela sithole izinto angakhanda ibandla elikhulu enziso usebenza ngeglory yekhanda but angeke asifake khona lokho akusho ukuthi uzosingenisa so iyangokuya as you grow in revelation and relationship uyangokuya uvela uyangokuya ukhamba njengomntwana ezalo ebelethe aze aqhamuke kuqala bese qhamuka athiwe nawe abesezwakala ekhaya ethi ukhombisa ukuthi usefikile futhi uyaphinda so lenkazimulo esizoyicela bazalwane isho njalo baningi abantu abayaziyo into ephakathi bathi sibo bonke ababhabhatisele kuyo if no one is baptized to the glory uma engabhabhatisele umuntu ephakadeni angeke akwazi ukufaka ephakadeni because you cannot take umuntu endaweni ongaziwe kuyo nawe noma ngashumayela abe namandla angeke akwazi ukufaka ngoba akanayo inkazimulo ekufaka khona fanele akubhabhathise ngeglory yakho eternity ethi kuphelele ufezi uma ekunika into noma ekunikeza uJesu ethi thatha nami uJesu uzokusebenza fanele kube ukuthi uhambe wazi wafika uthi uJesu mina ngibaphili inkazimulo ngiphe yona yaphakade angithi bazalwane manje sengizocela yami ukuthi ngibuyele emuva akukho umuntu ekushumayeza bazalwane not everyone that preaches to you can take you to eternity noma ngashumayela intshumayelo esimnandi noma ngashumayela intshumayelo ezamanje akusiyena wonke umuntu oma epulpit ashumayele ofikile phakade noma akwazi ukubhabhatisela enkazimulweni yaphakade angisho ukuthi waza kufaith ngithi woza siyahamba sonke siyoyicela kumnikazi wayo inkazimulo asithandaze namhlanje baba ngikhazimulise inkazimulo enganginayo ngikuwe alibonge igama likaJesu we pray for the eternal glory of God lenkazimulo bazalwane yiye yenza abakhe khona kuthiwa bayikusho ukugula amen lenkazimulo yiye yenza makukhona izinto ezizokwenzeka emhlabeni bese uNkulunkulu asondela athi faith uzokwenzeka kodwa hayi kuwe wena ungesabi inawo niyazwa bazalwane manje ungasizwa sengathi siyabhoza asibhozi bazalwane ilento it's a promise engiyinikeziwe ethi uzokwenzeka ngikuvile kodwa kuwe ngeke kwenzeke niyazwa bazalwane yile inkazimulo engizoyicela nesizoyicela badlali kaJesu ngiyamthandaza uNkulunkulu ngimthandazile for all this time in preparation yalenhlanganiso senyukele entabeni yasesiyoni ngathi baba ngathandaza njengoJesu ngathi ngikhulelela labo ongipheko nalo bekuyinini abazalwane bekungesima abantu engibakhethi kodwa ngithela bongipheko abantu abangipha bona mhla ka 17
Ungalukeli inkazimulo yaphakade. It will keep you. Izokugcina. Inkazimulo izokugcina. Bazofa ngapha abayinkulungwane, bafa ama-10,000 kodwa hayi wena. Glory to Jesus. Let you not die with me as human beings. Ningafi nabantu noma imicinishono kaSathane ngaqina ungafi. May the glory of God keep you. May the glory of God cover you. May the glory of God sustain you. Ayikugcine inkazimulo. Ayikugcine. Sibekelwe inkazimulo. Sibekelwe inkazimulo. Ungathi inkazimulo. Njengoba ngaye esigodini sethuzi lokufa. Ngizokwazi noma ngihamba phakathi. Mhlawumbe ngikwazana uku-avoid ukungangeni kuso. Sengize ngaphakathi esigodini sethuzi lokufa. Kodwa ngiyiphakathi ikhonto ezokugcina. Glory to God. Noma ngathiwa ngiseweni, ikhonto ezokugcina wena. Noma ngathiwa ngisesigodini samathambo, ikhona inkazimulo ezokukhipha kulesi sigodi. Noma ngathiwa ngidabule emanzini, emfuleni odlindwana, the glory will keep me. Lezo ithembiso basebenene ifunde eBhayibhelini ezabantu benkazimulo. Makuthiwa uyodabula umlilo, dabule umlilo wethu ilanga malikushisa. Akusinabani ongakwazi ukusafa. That's the benefits of the eternal glory. Abantu abambethele inkazimulo esizoyicela. Yingakho noma sashilo ukuthi wathi mangidabule emfuleni, amanzi akunkukulu, amanzi ahambe nawe. Ngoba ikhonto engekho kuwe. Sizonke ngiphakade namhlanje ekuseni. Let's beg for the eternal glory. Ukuze umuntu abe ready bazalwane to meet Christ nokuhamba udinga lenkazimulo. Into enhle ngayo bakuhlatshwayo ukuthi uma singakahambi physical siwushiya umhlaba, siyabuyo njengamanje siyefunda siyobaphathiswa kuyo, siyoma phansi kwefuna leyo nkazimulo, sizobuya siphilela emhlabeni. Inamandla amangalisayo. Yazi nakhona izinto esikwazi ukuzenza thina abofake kancane leyo nkazimulo. Mina ningaze nithi akangithandazele. Mina ngenze ukuthi ingabibikho umuntu ocike komunye. Ake mdabuka ihenqo bafowethu. Ngoba kwathi esidabini uJesu sengona khona ihenqo eziyithi. Thina abofake ezithi ngeke uye kuNkulunkulu ngaphandle kwami. No, I want to give you something that will be yours. Ibe yakho noma ngathiwa kufika i-lockdown uvalelwe endlini ukuthi bavalele intebe bavalele inkazimulo. Lento bengayitholi esontweni lento. Lento bengayitholi kumagedane. Yebo sengihleli ngedwa ngangedwa kodwa ngihleli nenkazimulo igcwelile. The glory of God igcwelile. Ebekade ngibhustwa umthandazo kaSibanibani usuthule kodwa inkazimulo izongigcina. Glory to God. Intshumayelo ebishunyayelwe esontweni ibimvuselele, ibimvusa njalo. Inethu uvuke njalo esontweni ekuseni uyongathi imvuselele, but the glory will sustain you. Lakuthule konke. Inkazimulo izokugcina, inkazimulo izokufihla. The glory will keep you. Inkazimulo iyala nomuntu. Simenene na. Siyofuna inkazimulo ezokubana nathi. Yakhuleka kuNkulunkulu ukuthi ubagcine. Uyazi le glory le bazalwane. Hawu lenkazimulo le thina sayembatha
uye phakathi awutshela useduze bamlele siyithandazela inkasimulo phakathi hawu sithandazela sizovumelana ngayo sizombathiswa ijazi lenkasimulo phakathi izoyikhulumela yiyo le nkasimulo uma uyembethe bawufuna emnyango ovaliwe umnyango bese uthi angikwazi ukumvalela lo because of ingubo yembethe le nkasimulo ingqongqothe yona angqongqothi thina bafowethu khona imnyango esingasigongqotha kuyo ngokokuzala kwethu nangokwey'nkomo zethu asikhwalifayi ukungena kuzo kodwa sayibona inkasimulo isingqongqothela sangena iminyango yavuleka nangu uNkulunkulu nangu uJesu nangu umoya ongcwele nansi inkasimulo uthole glory iphakade lithandaza namhlanje uliphakade uhambe ekhaya uyifundela John chapter 17 usuqede ngoba benizothandaza ingakho ngisakuletha uNkulunkulu kunezinto ombekele zona ephakadeni kunezinto ongilungisele zona lithi izwi lakhe imicabango yakho mihle ngami ngizogqoka into ezokwenza ucabange kahle na khumbula uNkulunkulu owakudaleleyo khumbula okuhle owakumisele kona obubi ucatshangwa yisitha kodwa okuhle ngami ucatshangwa ngulo manje namhlanje ngizoba phansi kwemicabango yakho ngizokwakhe ekutshela imicabango yakho mihle ngami then all those verses bazalwane nalezo ithembiso zalawo mavesi kuzoba ngezakho ngoba azilandeli nombani zithuliwe yena izethembiso kodwa kuthiwe nifike nibheke azofike nibheke ababethu uhlobo oluthile lwejazi ingakho wena umthandazo phambi kwakho umnyango uthule umnyango ukuthi yebo impela imile ngilindele abazongena ngifulele kodwa ikhona ongayembethe ezokwenza ukuthi ngifulele ngiyacela madisi uzosithandazisa egameni likaJesu sithandazele kodwa bazalwane manje ngekuthandazweni umuntu one sifikela sa take me back to the original service plan ngibuyisele umthandazo sibuyisele nkasikulweni sasicile sibuyisele emcabangweni yakho owunayo ngathi sibuyisele uNkulunkulu endleleni zakho sibuyisele emcabangweni sibuyisele kwi-original plan sesiphila isikhathi eside kuGenesis 3 sabhala ukhasimulo kodwa namhlanje sicela ukubuyela kwi-original plan imoto eyithi kudala ihamba iservice siyavuma uNkulunkulu sinama-filters abo-bush mechanic siyavuma kuney'panelo kunamabhawodi ongasiwo wale moto original awasiwo amabhawodi a-original siyavuma uNkulunkulu change everything about us change us ukuze sihlangane nawe enkasibulweni siyamukela namhla isise phakade ngiyacela uze madise usithandazele angideclare selehla la ibahambe lenkasibulo it will fight for you we are approaching isikhathi sempenkulu esibani kodwa masithembile amandla inkasibulo izosulwela lenkasibulo izodlula nawe noma ngafika uCovid-35 no-2005 20,000 COVID doesn't matter the glory will fight for you imbatheni inkasibulo yamukeleni inkasibulo kinina enisesezweni athi uJesu basekulizwe ngiyabathandazela angisho ukuthi basuse bakulu nina nisekulizwe ngizothi nina namhlanje ebusuku ngisamukela imani isimo sasivela kuNkulunkulu ezulwini mina ngithambani niphile hambani nibuse osiyami ningahambi umhlaba uniqobile ngicela ukuzokwana nani namhlanje ningahambi ungasithele emhlabeni umhlaba ukulise kanje don't depart in defeat but depart
but the Lord has done it. Yona asifuna nipha yona. The glory will do it. The glory will do it. Take the glory. Ungathini uzokwenza kuwo. Igama lami lisanda pressure inkazimulo. Kubantu abahlala phakathi kwe-house. Kasi uyafika empima. Leyo ntoba ney'theli. Leyo ntoba ney'theli. Igama lami. Esuli inkazimulo endaweni yabahluphekayo. Bakuhlatha leyo ntoba ney'theli. Sengiyebuke abanye ngisuke ngibabuka ngefastela. Uyibona imoto mayisihambe besifika ima mayisizodlula ngakwami esihamba kancane ifuna ukubuka lento. Glory to God. Ngiyakhazulana ngiyakupha. Take it. Go and change your situation. Go and change your circumstances. Go and change your life. Let the glory do it. Unganike amandla akho. Akusudipenda ngokubonayo. Kodwa okubonayo uzofela ngomnqamo. Kuphuma maphisi. I now live in a butterfly house. Omunye umuntu ucabanga siyakhona. Uncane kwabanye abasile basabhala. Into engiyithanda ngabela uNkulunkulu. I defended the faith. God is the water of the faith. Because I'm telling you, this card is funny. Jove went. This card is funny. This card is funny. Ngiyakubonisa izolo ukuthi challenge zami for 14 years ngibekezelile lesi sifundiso. Ngabekezela lesi sambekezela lokhu khona. Hayi manje ngeke usangibala abahlala kuma-RDP. Angisho ukuthi sifuna izindlu kodwa ngizothi zitholeni. Angithi nangihambe intaba yasesiyoni ugobo lwehlela luyakwazi ukwenza lokho. Last year 2024 ngo-2024 besifuna indlu kamamlodi lapha emuva. Within a year sibuya sizodla nawo ngofrayini kundendlu yawo. Very big house. Ukhona uNkulunkulu. Iyaphila lento. Inamandla lento. Namba mfundisi uShoba. Bahlala imizi eKazibuko. Bahlala khona. Mina ngizama ukutshela ukuthi ama-RDP kaNkulunkulu o-7 room kwaqala kwakhiwa nathi u-7 room e-Pictures Candy House idlefulelwe ngekhaya. Ama-RDP kaNkulunkulu wasesiyoni arrange kunenezela. Glory to Jesus. Yakhiwe kamamlodi iyona bekulele kuyo. Iyona bekulele kuyo. Yakhiwa uJehova ngamandla akhe. Ama-RDP lento bekulele kuyo. Ama-RDP asekazibulweni. Ama-RDP asembusweni. Sonke ngizothi mina bani